Bengicela ukufuniswa umfowethu. Mina igama lami nguSizwe Nxumalo okungumfowabo omlamayo uSimanga Nxumalo Vezokuhle osebenzela eThekwini Palm Town. Behlala endaweni yaseClermont. Aphinda atholakala naseTsheni Elincane ezindaweni zakhona lapha koClermont. Uqala ukusidukela mhla ka-19 to 20 September 2023. Bengixhumana naye ekupheleni kwawo futhi wona uSeptember. Kwaku-October. Ngicabanga ukuthi kwaku-WhatsApp nakhona ngimfonela senambeni zabanye abantu akade ehlala nabo engatholakala enambeni yakhe. Njengamanje sikhathazekile njengomndeni wakhe. Sisonkana nanoma wakhe uGoodness Nomacala Khoza sikhathazekile ngaye. Asimazi noma uyaphila la ekhona noma unjani, kodwa-ke bekuwukuthi sizosibhalela uhlelo lweZwide Production sicela ukuthi nisifundise yena kakhulu ngoba sinethemba lokuthi niyakwazi ukuya nisitholele umuntu uyayiseduka isikhathi eside. Nabantu nje basejozini abamaziyo uSimanga Nxumalo wakubuka Dumisani Nxumalo udumile nje ubaba kube kumfundisi uyaziwa nje ejozini yonke le koJobe. Bayamazi abantu kukaNxumalo uSimanga osebenza ePalm Town. Usesidukela simazi ukuthi uhlalaphi. Sicela ukufuniswa yena-ke nanasi isithombe sakhe esivelayo enginaso la lokhulumayo umfowabo uSizwe Nxumalo. Besicela ukuthi mhlawumbe uma ukuthi uyatholakala nakubantu bambona basebenzisane neZwide Production. Nishele kule number 076 423 7510. Ngiphinde 076 423 7510. Noma nishayele kuma wakhe Goodness Nomacala ku-082 83 72 696. 082 83 72 696. Sizobonga kakhulu, sikhathazekile ngoSimanga Vezokuhle Nxumalo okade wasiduka. Cela nisisize, ngiyabonga.